So right. Mbukelo Perfect TV lapha emakhaya ngiyanimukela njengamanje ngime noSgwebo Sentambo bathi baba omncane phakathi la kwiPerfect TV uphakathi la Emdletsheni kwamanqele basho ngaphakathi ngaphanqapha ukudla kwezinje umntwana emibili umukela Umdletshe umukeliwe nje ngivele ngasho lezothakazelela zwayo futhi ngilapha emzini kaKuphesa kwenyathi ngimenywe igcoka melisha umthandeni umfalo la ekhaya ke angani noma mncane noma ungakanani bengeke ngingezi mfowethu mangimenywa insizwa amanqoko ami athi nathini avela azoqhubeka kodwa nje bengeke ngingezi uzomeseka mfowethu entweni ayenzile enhle kangaka unyaka ophelile kuze kuzongena kulonyaka futhi ngicatha kuze kushaya uJune lendlela lengoma ihamba ngakhona nakho siyibona the cause lengoma ehlukanisa no lokho asikulungisa bamala ukhozi lwathi ukhozi lufuna ingoma ezohlukanisa unyaka ezovotelwa kakhulu alishongo ukuthi lifuna song of the year so ke ingoma eyahlukanisa unyaka yavotelwa kakhulu akulona icala lokho umfokoposo wenza lokho wakufuna ukhozi ukhozi la uhlukanisa unyaka njengamanje business song of the year unyaka uhlukane manje kulungile kuphelile song of the year ke manje ezodlala kuze kushaya uJune uyayizwa lonto omncane ngikubuza ukuze ubone la ekhaya ubone ngale yandlelani awusho ngayo amalight lawo uyamazi nje nawo ayungiphoqile ngibone sewiso kwentondolo nje akasabhala athi kenqene uwa kanjani manje kathi we stage awumfana uya kanjele ngiphoqa hayi kodwa ukhulupele ngoba ukhulupele ayikhulupele mfethu siyazi ukuthi mawuqala unyaka sulungisela le siyasazi besikhathi sakho bekuthi ngizofiqula lapha ekameni indlela ababambana ngayo ngiyitholi kahle ngiyitholi kahle hayi mhla 16 March mfowethu ziyakhala sekunjalo futhi ngifuna ukuthi kuphela ngifuna ukuthi kushaba mama kushaba April ngifuna kushaba April seqokusa 28 esezobona kimi impahla lapha esemncane ngizobe ngigijimisa nje okwamanje ngisamjabulisa nje uyithi ngumlandeli oba ngilapha nje ngizomcheka nje ubonile umkhathazi awumkhathazi ngibonile bengitshebe ukukhuza uqebe nje lapha animkhondi ngani manje na ithi yini inkobakela hayi phela ngicela imkhuphula cha futhi okubalekile engizokusho ngicela ukubonga umfoko amanqele ngicabanga ukuthi ukuthinta kwakhe igama lami kwenza igama lami laphakama yabona so ke anginayo inzondo naye ngihappy kakhulu futhi akaza ngithuke ngento personal yabona abalandeli bakhe noma ngangithuka bethina ngendaba angibasabi nje angibasabi ke futhi ngaphezulu angibasabi bayezwa lapha angibasabi nje abalandeli bakhe akekho ufanele ngimsabayo mangingathukanga nguye anginankinga abalandeli bakhe anginandaba nabo futhi ngamanye amazwi isandla segcoma siyathinta siyabusisa bhuti sibusise mina yabo athi yabo nje lokho engibize kanjena ngiyaswenka manje noma mama mbogqoka iteke edulayo yabona kusho into yakhe iyasebenza lo mfana kodwa ngasigwinyisa ngenyoka ngimthembi base kunje egcekeni hayi lo mfana ngimthembi yabona abantu bangani athi sikwi-festival thizeni nimsupport bafowethu nathi somsupport ningasifaka empini zomaskandi thina umaskandi onenkinga ezela ezandleni hayi la awuyinkinga nangapha angiyona inkinga ngiyazama mama asibonge isikhathi sakho ukuthi silethele nje ubaba la kwi-interview yebo siyabonga kabuza phela mama